We truly need significant others. There is a saying that I would rather walk with a friend in the dark than alone in the light. This is simple. We need people around us. We need friends. We need family members. We need acquaintances. We need colleagues. We need neighbors. We need church members. But the key here is that as we need to belong, need to be accepted, need to be validated, we must ensure that we know who we are. Because if we do not know who we are, other people will define us. Other people will try to shape us to be what they want us to be. Uthini umem? What I'm saying is that, yebo, in as much as we need other people, our happiness should not be determined by other people. We should be happy inside so that we may not be manipulated. We may not be used by other people. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna obhalwe nguNakanjani Sibiya. Namhlanje sizokwenza umbuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa Isakhiwo. Kusho khona ukuthi lapha sizobhala isihloko esithi Isakhiwo bese seqa umugqa sibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Sizongenisa kanjani ke? Ake siboneke. Mina ngingathi isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize iyofinyelela emaphethelweni noma ekugcineni. Isakhiwo sithinta okuthathu. Sithinta isethulo, umzimba nesiphetho. Isethulo yisekuqaleni kwendaba kanti umzimba yimaphakathi nayo. Bese-ke isiphetho sendaba ekugcineni kwendaba emaphethelweni ayo yisiphetho. Isethulo naso sithinta okuthathu okungumlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Isisusa sodweshu nesizinda. Umzimba nawo uthinta okuthathu. La sikhuluma balingani bami nani bafundi, sikhuluma ngomzimba walombhalo wobuciko. Uthinta okuthathu. Uthinta ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka novuthondaba. Isiphetho salombhalo wobuciko siyibohlololo noma uphola vuthondaba. Balingani bami nani bafundi, uma sengiqedile ukwenze njalo bese ngeqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Lona umzimba we-eseyi. Kusethulo umbhali ubonisa ubuchule ngoba usethulela umlingiswa osemqoka ovelele omkhulu ogama lakhe lingumhlengingidi ngokusebenzisa ulwazi lwaphambilini noma ingaphambi kwendaba. Umhlengingidi lona unenkinga abhekene nayo ewukuphumela obala ngobuyena. Umbhali usebenzise isu lokubikezela. Leli lisu
yisigameko esandulela noma esindlalela okusazokwenzeka. Isenzo sikamhlengi sokuzibuka esibukweni, amahlandla amabili, kanti ungumuntu wesilisa, sibikezela okuthile. Isenzo sikamhlengi esenzeka kabili sokuthi uma ehamba atshikize, sibikezela okuthile. Okuyini okungukuthi njengoba umhlengi efuna ukuphumela obala, ukuphumela kwakhe obala kuchaza ukuthi ufuna uguqula ubulili bakhe abe ngumuntu wesifazane njengoba manje engumuntu wesilisa. Isisusa sodweshu, uvalo nokuxegelwa ngamadolo, umjuluko umfoma ebunzini njalo nje, ngoba umhlengi uyesaba ukuyohlangana nonontobeko okuyintombi yakhe. Lolu valo olumuthi heqe, olumuthi thwansu, akulona kuphela olwenziwa ukuthi uyesaba ukubhekana nonontobeko ngqo, kodwa luphinde luncike ekutheni uyesaba ukubhekana noyise ohlala egcilima. Unemithwalo emibili, owokutshela unontobeko noyise. Isizinda sithinta okuthathu, sithinta indawo, isimo senhlalo kanye nesikhathi. Indawo yiseThekwini lapha edolobheni. Isizinda siphinde sithuthe siye egcilima kubo kamhlengi, emakhaya lapho kunemigwaqo yobhuqu khona. Singakhohlwa-ke balingani bami nani bafundi, indawo iphinde ikhulume ngezakhiwo. Sibona amafulethi, siphinde sibone isikhumulo sezindiza lapho umhlengi agibela khona ngenkathi eqonde eKapa. Isimo senhlalo asisihle, umhlengi unovalo, umhlengi ukhala izinyembezi, ziyehla ziqhathake, ziphinde ziphelezelwe uvalo olulokhu lumnakashele. Unontobeko uyakhala, isililo sakhe saphelezela umhlengi waze wayongena ekheshini. UMngidi onguyise kamhlengi uthukuthele ugane unwabu, uxosha umhlengi, uthi uma engafuni ukuhamba uzomsakaza ubuchopho ngesibhamu, akaphume khona manje, angaphinda bekumconjwana wakhe lapha emzini wakhe. Isikhathi esamanje esanamuhla kunamathikithi amabhanoyi, kunamabhanoyi, kunamaphephandaba, kune-internet ekhuluma ngokuguqula kwezimpilo zabantu samlingo nokufezeka kwamaphupho abo. Kunezikhungo ezimba eqolo ngoba zisiza zinceda abantu abanjengomhlengi. Kunamawashi, kunezibuko lapha abantu bezibuka khona. Kunamawodilopo, kunama-perfume, kunama-cash, kunezimoto, kunama-flat, ezimotweni kunama-air conditioners. Kukhona onogada abaqaphela ukuphepha emafulethini. Kunamawindi, abantu sebakhuluma ulimi okungelona olwabo oluyisiNgisi. Sizwa umhlengi ethi, "I am very sorry."
siphinde simuzwe ethi maybe one day I will be able to. Kukhona imigwaqo emikhulu enguthela wayeka. Kukhona nama-coffee tables, kukhona namakhekhe athengwayo ezitolo ezinkulu abizwa ngokuthiwa i-Black Forest. Mlingani wami nawe mfundi, ngokucabanga kwami kwanele lokhu. Usungaqhubeka-ke uma ngabe uthanda ukuqhubeka usho ezinye zezinto ezifakazela ukuthi la isikhathi samanje noma sanamuhla. Okwesibili, lapha sibhala i-essay, siphendula umbuzo omude. Ngakho-ke asizukusho-ke njalo nje ukuthi lapha uzokweqa umugqa ngoba phela angibhali phansi, ngiyakhuluma. Kodwa kuthisha ngiyazi umfundisile umfundi ukuthi izigaba angazihlela kanjani. Kuye kuthiwe uma ngabe kunemigqa eyisithupha noma eyisikhombisa, isigaba sesanele. Umfundi angakwazi ukuthi eqe umugqa ayoqalisa isigaba esilandelayo. Asiqhubekeni-ke. Udweshu luyabhebhetheka ngenkathi unontobeko ehluleka ukwamukela ukuthi bahlukana nomhlengi. Umhlengi wahamba akamazi nokuthi wawabhekisa kuphi amabombo. Uthatha isinqumo sokuba ahambe ayothungatha umhlengi. Isinqumo sakhe sokuyothungatha umhlengi sinomthelela omubi. Okokuqala, isikhathi esenzeka ngaso, isikhathi esingafanele. Phela unontobeko usezoshada ngakusasa, usithatha ngosuku olwandulela lelo lomshado, uzoshada nonkululeko. NgesiNgisi mabathi the timing is not perfect, bebasho lokhu. Mlingani wami nawe mfundi, ungabhali kanjalo ukuthi the timing was not perfect ngoba kashongo kanjalo umbhali, kusho mina. Sisho ngani ukuthi lesi sikhathi asifanele? Sisho ngoba amalungiselelo onke ayesenziwe, kwakulotsholiwe, kwaqedwa. Namhlanje nje kugcwele abantu kubo kanontobeko, kuyaphithizela, kujatshulwe, kuyashadwa ngakusasa. Okwesibili, lesi sinqumo sikanontobeko saba nomthelela omubi ngoba unkululeko wazikhunga, ehluleka ukwamukela ukuthi waliwe, wafa ujuqu. Kwala ngisho izingane zakwabo kanye nabazali bakhe unkululeko bemduduza, wabatshela ukuthi kabayena unontobeko. Okwesithathu, isinqumo sikanontobeko sokuyothungatha umhlengi saba nomthelela omubi. Sanikeza uNgidi ithemba lokuthi kungenzeka ukuba umhlengi usewayekile lamanyala ayekhuluma ngawo. Ithemba uNgidi abanalo lamnikeza isibindi sokuba ahambe-ke manje asuke eGcilima aye eThekwini ayocingisisa. Baqala efletini lapho ayehlala khona umhlengi. Sizwa ngonontobeko ukuthi imali ayeyikhokha lapho yayimba eqolo. Basuka lapho baya eMlazi kwaBibi kubo kaMandla. Basuka baya kubo kaPhumlani eNtuzuma bangamthola. Bahamba baye eBlue Waters Hotel ukuze bakwazi phela ukubeka umzimba phansi, bakhathele bebehamba imini yonke. uNgidi wafuna uShezi owayengumseshi ukuba abaphenyele aseshe ukuthi umhlengi kanti washonaphi. Okwesine, isinqumo sikanontobeko sokuthungatha umhlengi saba nomphumela omubi ngoba ngokufika kukanontobeko athathe uNgidi ahambe naye,
ungidi wase uba matasatasa, akasabanga nesikhathi esanele sokuthi azise lowo ayesethandana naye ogama lakhe linguNomalanga. Baxabana, uNomalanga ecabanga ukuthi ngoba umhlengi usebuyile, lokho kuchaza ukuthi yena noNgidi kabasekho ndawo. Nomalanga wayekhala izinyembezi ecabanga ukuthi uNgidi usezokhohlwa uyena. Kwazise phela uNomalanga ubemthanda uNgidi. Balingani bami nani bafundi, omunye athi hayi phela lena kwaba ingxabano yesikhashana. Nanoma kunjalo, ukuxabana kwabantu ababili akuyona into enhle. I'm coming from that angle. Isixakaxaka, umahlengi usenenkinga mayelana nabantu besilisa. Muhle phela lo muntu, unguphuma langa sikothe, unesoka ogama lalo lingundumiso, kanti unesesheli ogama laso linguXolani Mpanza. UMahlengi noXolani bahlangana emhlanganweni owawuhlelelwe ukuthuthukisa osomabhizinisi. uXolani wanede wathi nhla wathatheka. Kwalento ayizele la kulomhlangano wakhohlwa ngayo. Wayefisa sengathi umhlangano ungasheshe uphele nje ukuze akwazi phela ukuyoxoxa naleya ntokazi ayeyibona ngaphesheya. Wayeyibona inhle kakhulu le ntombazana ide ibhala phansi. Yamsanganisa le ntombazana uXolani. Ithe noma isihambile, wacabanga ukuthi ikhadi lemininingwane yalo alishiye phezu kwetafula. Alithatha uXolani alifake esikhwameni, aphinde alikhiphe futhi. Athi uyalishiya, aphinde alithathe futhi, aphinde alishiye futhi. Wagcina elithethe. uXolani nonkosikazi wakhe sebeyaqala bayaxabana. uXolani ukhohlwe ukuthi namhlanje bekuwusuku lomcimbi, bekufanele ngabe uthathe unkosikazi wakhe nezingane zabo bahamba baya emcimbini. Umesebuya usenuka amakha ired door. Umbhali usebenzise ingujikhwebu. Besingakulindele, besingacabangi ukuthi njengoba uXolani abuyeka kudala utshwala, uzothi uma ebona uMahlengi ephuza iJameson naye avume ukuba athelelwe yona. Okwesibili, umbhali usebenzise ingujikhwebu. Besingakulindele, singacabangi futhi ukuthi uXolani njengoba engabhemi kwayena futhi engamthandi umuntu wesifazane obhemayo, uzothatheka kangaka ngoMahlengi aze ancamele ukuthi sekungaze kuqejulwe yona incwadi yomshado phakathi kwakhe noLungile ngenxa yomuntu wesifazane obhemayo. Sekungaze kushe izingane zakhe endlini ngenxa yomuntu obhemayo. Usengaze ashiye unkosikazi wakhe ekhala izinyembezi zokushonelwa izingane. Okwesibili, izinyembezi zokuthi uXolani usemtshelile iqiniso lokuthi yena useqonyiwe. Ahambe uXolani aye kulowo muntu wesifazane ngoba efuna ukududuzwa nguye kunokuba yena aduduze unkosikazi wakhe. Balingani bami nani bafundi, I do not despise. Let me repeat myself. Spooky and isiZulu does not despise people that smoke. I took this from the book ukuthi uXolani ubengabathandi abantu besifazana ababhemayo. And then I juxtaposed it with the literary text called a twist, okuyingwijikhwebu. Secondly, I don't judge people based on their sexuality. When we write
the body of the essay, we use examples that are postulated in the text. Ngakho-ke ube ngithi Lizokuna la asho khona ukuthi isenzo sikamhlengi singamanyala. I put it as it is. I quoted it verbatim. Asibuyeleni-ke ku-essay yethu. Inkinga kaMahlengi inkulu. Unede acabange uXolani ezwe uvalo oluncanyana. Lokho kwenza ukuthi noNdumiso ngenkathi ezovakashela uMahlengi abone ukuthi uMahlengi engathi akayedwa. Yingakho nje wayesembuza umbuzo othi, why are you absent minded? Namhlanje akulona ilanga lakhe uMahlengi. Uyandwaza nje. Ingakho uNdumiso esembuza ukuthi uyamthanda nje ngoba uma eke wadlala ngaye uyombulala ngezandla. Okwesibili, uma sebeqabulana uMahlengi akasawavala amehlo njengenhlala yenza phela. uNdumiso uze uthi, you always close your eyes when we kiss, but today. Isikhwele simi ngezinyawo kuNdumiso, usenikela kuSibu. Ngendlela athanda ngayo uMahlengi uNdumiso uyazinikela ukuba uzobuyela ebugebengwini ngemuva kokuba esezwile ukuthi kunoNgidi ogcina imali eningi kakhulu ekhaya lakhe ongayisi ebhange. Nalapha umbhali usebenzise ingwijikhwebu. Besingakulindele ukuthi uNdumiso owazi kahle ukuthi uMahlengi owakwaNgidi athathe isinqumo sokuthi uzohamba ayobamba uNgidi inkunzi. Singabantu abampisholo thina, sinezihlobo. Akhathalekile ukuthi asizalani ngokwegazi, kodwa umuntu wakwaNgidi nentombi yakwaNgidi kungenzeka ukuthi bahlobene. uMahlengi udidekile ngoba uNdumiso uke wamuthi fahla wamtshela ukuthi uzoke aye ngase South Coast, kodwa akashongo ukuthi uyandawanaphi nakhona. Ngemuva kokuzwa lokho, uvalo kalumyekanga ukumshaya uMahlengi. Uphinde abalise ngoXolani ongasafikanga, kodwa bona ukuthi kungcono engafikanga ngoba ubengahlangana noNdumiso. Aluzibekile phansi uvalo kuMahlengi. Unede acabange uXolani lomuthi thwansu, lomuthi heqe. Kuyamangaza ukuthi kanjani ngoba phela ingane yabantu ayiwabekile namazwi okumeshela. Ingoma ye-Freshly Ground enengxenye ethi, what would you do if you knew the truth? What would you do if I told you the story of my life? Iyamkhalisa uMahlengi, iyamhlanyisa. Ngiyacaca ukuthi imenza adliwe unembeza ukuthi uXolani akalazi iqiniso. Nanoma uMahlengi emthanda uXolani, kodwa iqiniso uyalazi, ilona elimenza ukuba angaphatheki kahle, abalise, azizwe anovalo. Simuzwa etshela uXolani ethi, ngiyesaba kodwa nginovalo, wena uganiwe, unezingane. Umbhali usebenzise amachashaza amathathu ngemuva kuka obushiwo uMahlengi. Uma umbhali esebenzise amachashaza amathathu, usuke esikhombisa ukuthi lowo okhulumayo unovalo
futhi uyangabaza ngento ethile. Uvalo, ukwesaba, kuyagqama futhi kumahlenge. Ngenkathi sekufike ungidi unontobeko, belandelwa uxolani ngemuva. Simbonile ungidi angithi ngenkathi ekhala ngemuva kokubona ukuthi umahlenge ngumhlengi. Kodwa umahlenge esequlekile esevukile akanaso isibindi sokutshela uxolani ukuthi yimina umahlenge obekade engumhlengi phambilini. Le ndaba iphetha ngebohlololo noma ngopholavuthondaba. Unontobeko uyabalisa, uxolani uyabihlika, kudlange izinyembezi. Le ndaba iphetha ngebohlololo noma ngopholavuthondaba. Unontobeko uyabalisa, uxolani uyabihlika, kudlange izinyembezi. Uyadiyazela, uhlehla kancane kancane, uyafulathela, uyabashiya belokhu bekhamisile endlini. Ubhocobele, uqhaqhazela amadolo, umnyama emehlweni, usosizini. Mlingani wami nawe mfundi, ngizothi uma sengiqedile ukubhala isiphetho sombhalo wobuciko bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isiphetho. Lesi isiphetho se-eseyi. La kulindeleke ukuba umfundi aveze uvo lwakhe. Ngakho-ke kuye kube kuhle ukuthi umfundi abuyele embuzweni ngenhla ayobheka ukuthi umbuzo ubuthini. Imvama umbuzo uyaye uthi chaza, phawula ngempumelelo yombhali ekwethuleni isakhiwo. Ngakho-ke uma usuveza uvo lwakho ungathi umbhali uphumelele ukwethula isakhiwo esebenzisa abalingiswa abalandelayo: umahlengi, mhlengi, undumiso, uxolani, ungidi, unontobeko, nonomalanga. Mhlambe nolungile ungamfaka mfundi. Ngiyabonga. Iyaphela lapha i-essay. Mlingani wami nawe mfundi, ngicela ukuthasisela. Uma ngabe siphendula umbuzo omude, sibheka amabhulethi atholakala ephepheni lemibuzo. Embuzweni omude kunebhulethi lokuqala lichaza ukuthi uyangenisa, uchaza okubuziwe njengoba sichaze ukuthi siyini sakhiwo. Ibhulethi lesibili lichaza ukuthi uya embhalweni wobuciko uyocaphuna izibonelo ukuze ukwazi ukukhanda i-eseyi yakho. Ibhulethi lesibili lichaza umzimba we-eseyi. Ibhulethi lesithathu liyisiphetho se-eseyi. Yingakho nje umfundi eveza uvo lwakhe. Ngiyabonga. Usale kahle, uyathandwa.